Ngiyabuya. Kiswahili. Inyama yazi. Why inyama? Ngiyazi impela nami ngimnyama but naye singazi benyama. Kanjani lokhu uza mfowethu? Sanibonani igama lami nguSusana Sibonga Umthetho. Igama lami nguSusana Sibonga Umthetho. Awusawubona mhlonishwa laba inkosi yezikabi sangweni. Hello, hi. Ziggy Zonwabo. Ngiyabonga, thank you for liking the live. Hello Mthabiseni. Hello, hi. Unjani? Unangoni, unathi sawubona. Ngiyethemba lapho mase ngimpressele iskin. Kumele ngiyolanda i-order lomuntu etown njengamanje. Then ngimprintele. No, bafethu I do. Okay. Angagagameli. Sweetie themba lami. Bazobathula abantu kanjani? Ngisabhizi yabuya manje. All right wezigi. Uzofuca sengiphumile mhlawumbe kahle bengizobingelela. Ngibhizi ngiyowenza ama-order abantu. Uma uyibuza ukuthi i-order lani Nkosi yami nginemshini yokubrenda. Uma kukhona umuntu wakho ufuna umbrendele isithombe Nkosi yami esinawe esinekhanda lakho noma esinekhala lakho. Ngiyakwenza lokho. Uma ufuna ukubhala igama lakho futhi esikibheni ngiyakwenza lokho. Ayikho into engingayenzi. I have branding machines. So uma khona i-design ofisa ngikwenzele yona thinta mina ngikwenzele. We have a special for this month. Angithi uyangizwa ukuthi ngithini kuwe. Noma ngathiwa unehoodie mhlawumbe ihoodie ebhala igama lakho nosuku ongasoze walikhohlwa. Siyakwenza futhi lokho. So kahle ngamafuphi ayikho into esingayenzi. Angithi uyabona lento engisho kini. Umuhle wawezwa umuhle. Ngiyabonga kakhulu. Ungicome phela ukusapota le business lami Nkosi yami. Hey wena Sonia idalolo sengaze ngifele ukuthi ngiyathanda awusuyitithe ngifuna ukwenza ikhanda kodwa
kumele ngigcine ngiyenzile kodwa ikhanda ukuthi nina ngazi ngoba kumele ngiyoperforma ngeyibani ngoba nginje ngizoze ngiperforme nini 24 October ngine-show la eMaritzburg 1 November ngiyakwaDukuza so uma ngalunga noma kusasa because namhlanje sokulapho ungiphi imali hey kusho umuntu ongenana izumbulu zangempela mfana wami onabangani bangempela onabangani bangempela mina abangani bami bengithengela ama-hillsos uqodile ngamanje ngivukele ekulaleni kumele ngiyogeza ngiyothatha lama-order lawo ngenzani ngiluke namhlanje kodwa ngeke mangilukile ngiyahluka tena abangani bangempela yazi into enoshumi wabangani nina nazi hello sabelo right yazi nami umuntu wavela wangena kwilani umuntu ekufanele ngiyola nge-order lakhe ngimprintele lona namhlanje ngiyeza kodwa ngithi ngibuka ngiyogeza hayi past 10 ngoba sengilapha past 10 ngoba sengilapha hey Khalihle ngifuna ukuvula ibranch lapha eGoli ye-branding kufanele kushaye uJanuary sikhona in fact uJanuary kude kakhulu but ngifuna ukuvula i-branch eDurban ye-branding so ngizoxhumana nawe kuwena ozongilokhuzanela kodwa ngizokufonela mhlambe namhlanje I want to open a branch eJoburg as soon as possible sawubona nkosazana hello hi ungenzela inkondlo phela kodwa ayi angizenzi inkondlo mina uyangiphambanisa senze inkondlo mina sekucabanga ngiphukelwe ibuko zami kawu4 kulandelana bengiperform lento yakuthi uma ngiperform yabo sothi ngizoperform inkondlo yothando lo perform inkondlo yothando ngiyazi ngisuke ngirelaxile ngihlalele kanje yabo but hey then I got I'm not sure if I got motivated ukuthi ngiperform inkondlo more emotional kanti ibuko zami ke bayazi abatshela ngibona ngiperform sikwenze kanjani but I broke my classes in fact 4 consecutive days kulandelana njengamanje ngisenebuke eziwu2 engayithandi nakhona so nje ngikaxe into ongayazi benza njani singaze lapho sengiwatholile ama-flatter affordable lapho eGoli Khalihle manje king I have to I'm trying to decide whether ukuthi ngibe located eGoli noma eDurban kunzima but ngenxa ukuthi ngirecord i-album yami lapha eGoli I have to go back to Joburg after November 5 I'm coming to Joburg ukuqeda i-album yami hello Skora ununu fethu angivashele fethu yazi into engibona yileyo wena angazi ngibona kanjani hello ngiyaphila Skora njani hello Madumane yaphileka ayanda cuncu hi ngimthatha ngale nje lesi for i-back yangikhathaza nalento leyo kodwa futhi phone business elingitreinayo mina how if umzalwane ke manje unezikipa zabazalwane engizenzayo in fact ufika le design yakho if umzalo uyazazi noma umzalwane ufika le design yakho ngikwenzela iskipa ngabe DTF kungabe it's just simple prints ngithinta kade ngenza amahood amatshitshi izolo
ngicansi laba bangibonile abanye kade ngiphostile ku-status kade ngenza amahudu amatshitshi izolo. You can check my post for lawo, yabo. Uma ukuthi order in bulks, yenza njalo mzalwane, yenza njalo. If uyitshitshi mzalwane noma kungabe yini, just send me your design ngikwenzele. Noma ungitshela ukuthi une-idea kanje, mina ngizoyenza lo idea iyenzeke. What do I mean by that? Uyazi ukuthi i-design yakho ufisa ibe kanjani, but awukakwazi ukuyenza. Then mina ngizobe sengikwenzela yona-ke. Then mase ngiyakuprintela futhi yona, do you understand? Ngiyitshitshi nami impela. Hey once, alright, angisakwazi man. So yeah. Once I'm to Durban, as I'm currently looking for a flat at Durban to move in November. I'm not sure if khona no affordable olaziyo. Because engisalibukile it's at Joslovo manje, it's kind of far from the office lami. My sister, your poems. Ngiyathoba kakhulu. Nge-24 October if use-PMB nginehlofoza night la khona ngizobe ngiperforma khona ne-band. I-event won't take more than 1 hour and 30 minutes. Ngizobe ngiperforma nje i-hour lonke. So I invite each and everyone oyithanda inkondlo zasisanda mthetho ukuthi afike la e-PMB. So into nje imi kanjalo ukuphi sisanda nezo. Currently ngise-Maritzburg my brother. Currently ngise-Maritzburg. Uqambelana ma uthi ikhona inkondlo amatshitshi engishayayo engibhalile kade sireheza neband last week. Athuyeje uqambelana ma athuyeje malini ngizoyenza namhlanje kwini fike kube i-order nalengane lena kube leli order feel like ngingalenza futhi eThekwini mangibuka inkangwari ifa amaphepha anginawo ke ngo-10 kodwa ngiyaphuma ke live ngifuna ukuyogeza. Ngithele ingane ngizobe ngisendlini yayo by past 10 lapho ngisazowoka. Ngiphila ngibonze ngiyala eduze mina. Hayi cha azayimbi le view. Hayi ngaqamile fona. Angikwazi ukufika ngibe mnyama mase nasefonini ngizovela ngamnyama. Isho likhulu lelo. Okay. Azoqala lo mfana kagogo hello ulungelo linjani? Ngokugeza impela manje futhi ngobuye